Abantu abadingi ukusindiswa noma ukutakulwa. Abantu badinga ulwazi lwamandla abanawo nokuthi bawathola kanjani lawo mandla ukuze bezokwazi ukuwasebenzisa. Aphi-ke lawo mandla? Ala emqondweni wakho lawo mandla. Ala emqondweni wakho lawo mandla. Wazi noma ungazi uyawasebenzisa usuku nosuku. Uyawasebenzisa ngokuthi ubone ukuthi namhlanje uzibona ngamehlo engqondo ukuthi namhlanje ngizogqokani, ngizodlani, ngizoyapi. Uyawasebenzisa lawo mandla ngoba ngaphambi kokuba yenzeke into empilweni yakho usuyicabangile kuqala. Isiyenzeka nje wena usuyayigqoka leyo t-shirt, usukade uyiqalise emqondweni. Bese ke siyithatha kancane ke lezi zinto esizibone ngathi ziyizinto ezinkulu empilweni zethu, njengokuthi mhlambe imali ngiyithola kanjani. Uvela ucabange ngokwe-pattern yabantu ukuthi abanye abantu bayithola kanjani. Awuye ungacabanga ukuthi lokho onga-exist ungakwakha futhi the same way yokhande ngakho lesi sithombe sokuthi uzogqokani. Ungakhanda isithombe esinga-exist njengamanje sokuthi wena imali uzoyithola kanjani. Ucabanga ukuthi ngizoyithola ngokwe-business-ke, ngizoyithola ngokwendlela ezithize, kodwa hayi ngalenye indlela elandelwa abanye abantu. Amandla akuwe ngaphakathi alinde ukuthi wena uwasebenzise, uyeke ukudependa ezintweni esezenziwa abanye abantu. Phuma kwi-pattern. Ngesikhathi uphuma ubreaka out, uphuma eceleni ube ujosaka, ingalesi sikhathi uzoqala uyibona ukuthi kanti bengihleli nginamandla amangaka nje ngingawasebenzisi, ngempela bengidungwe yini sonke lesi sikhathi. Wazi-ke lawo mandla. Qala-ke manje ngokuwasebenzisa. Uqale ngokulawula umqondo, ukhuluma okuhle ngomlomo wakho, bese ucabanga okuhle kodwa ngempilo yakho. Iwona amandla akho-ke lawo. Okunye-ke asizifundise i-meditation nokuba nemizuzu osukwini yokuthulisa ingqondo. Uyibhinca, uyikholwa, umZulu, umTswana, umlungu, yindiya. Zinike isikhathi osukwini u-30 minutes ezintweni ozenzayo. Isikhathi esihle kabileso ukuthi ake ngihlale phansi, ngiphume, ngingakhulumi namuntu, ngicime iredo-ke, ngihlale ngingene kimi ngaphakathi-ke, ngibone ngalelihlo leli likamoya lila phakathi kwami enhlonzeni zamehlo wakho. Uzokwazi ukuthi ungene kulamandla-ke manje akuwe ngaphakathi, alinde ukuthi uwasebenzise, lawa azokunqwamanisa nayo yonke into wawuyizele la emhlabeni. Hayi le osuyenza ngoba uyibone obani beyenza noma okhule emndenini wakho yenziwa nawe wase walandela khona lapho, ungazi noma iplan yempilo yakho noma kuyona iplan yempilo yakho. Akuwona wonke umuntu ozohamba uyofunda abe isifundiswa ahamba uyothola umsebenzi. Akuwona wonke umuntu uzohamba uyokwenza ikhozi ahamba uyofunda lokho. Amandla abantu abaningi safunda sayeka, kuyimanje sihlele nezitifiketi ezingenzi lutho ngoba kwakungeyona indlela yethu lebo. Salandela abanye ngoba kuthiwa hayi mawusuqeda isikole uyahamba uyofunda ekolishini wenzeni, hamba uyothola umsebenzi sakwenza lokho. Uphe namhlanje sihleli nakho lokho esakufunda kodwa esingakusebenzeli ngoba akuyona into okufanele ngabe siyayisebenzisa. Okufanele sikusebenzise yilokho. Zifundiseke ukumeditate, zinikeze isikhathi ngoba kwi-meditation ila uzothola khona lawo mandla. Angeke uziwathole ngenye indlela, uzowathola through i-meditation.